Siyawamukela kwi-TV yakhe hamba phambili iGuluva TV. Qala ukuthondela lokhu, subscribe, share, comment, like, asihlangane khona. Kanti manje kubingelela lesikhathi ekubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqomela amehla akhe abanye baqamela imali ethi bazingena kwethu. Ngingenalo iqiniso eliphelele kodwa-ke nginalo elithi alibe ingcosana. Njengoba-ke umthandane-ke waposta laphana wathi uphi uBigZulu ubese ethola ithuba waphendula laphana kwi-comment section. Kanti abantu abaningi bayilayikhile leya comment yakhe, abanye bayamgxeka, abanye bathi hayi muze ukuba personal wenene, yabo. uBigZulu angithi wakanene manje abantu bambiza ngesibongo-ke manje bathi hayi muze ukuba personal. Kanti i-comment kaBigZulu ibigxeka umthandeni ngobulima abenzayo njengamanje. Emva kokuthi-ke akhiphe ingoma ebihle abahlosile iParis, uBigZulu ube esethi yazi nguwe ngabe I'm worried ukuthi yini elandela after iParis. Ngizoyeka ukucelela kubantu, ngizoyeka ukuyicelela kubantu kuyiphinda kawu-3 on stage. Ngiwuwe ngabe ngiyaqala manje ngiyayincengela kuBigZulu ezokhona ukunginika uxola ngiphinde ngisizakale futhi. Beka ubulimi eceleni uzehlisa. uBigZulu useBigville beyodonate ngey'cathulo enganeni zesikole zizokhona ukufunda zibe nekusasa eliqhakazile njengaye. Yangenza kwethu yona-ke i-comment kaBigZulu le emva kwepost ebepostwe umthandeni nabantu-ke bathi kahle bo, njengoba ubona laphana nosepha gwalethi kahle bo. Baningi kakhulu abantu abagxeke i-comment kaBigZulu laphana njengoba-ke ethuke wayithatha personal ngale ndlela le. Kanti-ke sesiningi isikhathi la khona kushiwo kuthiwa eyi indaba kaBigZulu negcwama elisha ithanda ukuba personal. Kanti uBigZulu kuyavela ukuthi uthanda ukuba unprofessional kancane kancane laphana enkundleni enkulu eyaziwa ngoFacebook. Mina nawe asihlangana laphana kwi-comment section ngizuvula lakho mayelana nale comment kaBigZulu.